Kungcono umfonele mfethu. Wena ufuna silibele sithenga ama-airtime, mina ufuna iphele bese ngithenga enye. Ah, makayazi ngithi ngizamfonela manje. Umbeke lapha kaNtuli. Ya ya, kaNtuli makasengibuya khona. Amakayina stress intwana sesizayiqeda. Ngizobashiwo. Wena bashiwo. Ngathi ngibhayisele customer. Bashiwo. Wala. Akamboni mahazard ka. Awu mazat angamboni ka. Oh, eish, angileyo uthiko. Athi ngibheke ngapethwala. Okay, sure. Shofo. Oda. Awu nto wami imedi le ngathi bathini. Sekabuyele kumagogo le 5 isikosana. Hayi. Isimo zempilo. Ngathi bese kafela kangaka. Mntwana phela lo mjija ngazi kudala. Yes. Hayi, ukuthi baliqini kanje nje. Hayi. Hey mahas, hey mahas. Ah, Ginger. Ula, awasha nemoto manje. Undwandulele makuthe ngisplashe ikara for lama BI2. Ngizothi. Anyway, asidodle ngithi moto. Yazi iBI yami la e-touch line. Ya, hayi. Awuboni mfethu ngincenga lethu BIs ukuthi hey. Awuthi umuntu athu athi ku ukhipha le dust. Eh, nami ngigcina nginyelwa yilezi yabona lo cherry lo mqondo lo wangale e6 mfethu. Okay. Hayi wangitshela iscrap, hayi ngitshela amasimba. Namhlanje Muphi loyo? lo mntwana lo mfethu wase 6. Okay. Umama kaLwandle. Le ntwana yasogolisa. Ene mina ngeke mfethu ngimelane nentwana eyi1 bese ngileyitisa lezi ezinye incosi. Emakale insaza zaspeed yazi. Yazi khona manje laphayana laphayana kuwendlini. Njengoba ngiyokubheka ngihlangana nalomntana lo wamashonisa lo muhlenyana lo mekahle lo. Uphetheni? Phetheni. Yo. Ena ngizela ngeattitude laphayana ngiyamtshela ukuthi ah man lo muntu lo bengizobheka yena ngimtholi. Sekathi ngiyakufihla. Ukuthi ungazongiphaphela wena ungazongizela ngeattitude. Yazi into engize ngayo kahle kahle la yazi nje. Ngale ncosinyana lena mane incosi lena iyangiphazamisa. Ewe. Incosinyana kule ncosinyana le yalo cherry lo wangayi isho. Wase 10. Ye-10. Isakuhlupha leyo ncosi. Mfethu. Mina ngeke akubone lokho. Ngibhadala umashonisa ngeChina, ngibhadala iChina ngomashonisa. Hayi izinjobo doda. Phela manje abantu bayakhohlwa ukuthi thina singabomalume. Thina sabomalume driver, thina kuphelela lapho. Nana khona ngetime bana thengiye ngala endlini. Ndale incosi ngala ispray view yayizwa. Lama ngifuna ukuphuza kakhulu kawu. Yeah, no akuna next wena uthama. Ngifuna ukuyolala futhi awanyana bese ngiyabangela athi ngiqedelele le kara. Akuna stress. Ngiyabonga sisonke. Ngiyabonga utshele nabanye ne. Okay sis, ngizobatshela. Bona. Okay sis. Manje nini izolo nangidoja vele. Uthe uzongithengela ama BI2. Gcina manje usuhamba uhambe nabo bani? Yabo bongani. Lo akamdluli. Ngiphendule phela, wawungidojile. Mara ngiphendule ngithini? Ngoba wena uwumuntu onyamalele. Out of the scene unyamalele wena, kumele ngithini? Hey, no no. Ngithi bo uye kuphi? Kwayena loyo bongani ongitshela ngayo. Bekahleli nabanye abantu lapha. Wena uwodoje mina ngithi. Manga Queen wawunamanga. Anginamanga. Wena Queen njalo uma kufika ama boyfriend wakho, ena mina ngiyakuthengela. Makufika ama out wakho uyangidoja. Uyangixaka yes ngoba wena makufika abantu bakho wena ushiya mina khona lapho. Hayi Ginger. Yini manje? Sitantenyana bosenze kuseni sophelele phansi. Awu usaselapho. Ufuna ngibe kuphi? Ufuna ngibe kuphi? Hayi bo. Uyazi nawe baby, abantu uma bekukoledwa kamele utshintshe ebusweni, ayeke uhlale uhleka. Mawufuna imali yakho. Ya, mababa ungakoledwa yimi. Ungakhohlwa ukuthi mina nawe phela sinobudlelwane. Ngithe ungayimemezi leyo. Angimemezi wena uyijampisile lapha nakhaba hazard. Okay ke. Akusho idala ngizini. Athi. Nceda. Manje lethi. Ufuna wena. Yazi mos. Bawudlani? Ngabe ba shaye nge-rice ne-fish. It was Ngiyazi nice. ke ifisha laba yetrapa. Hayi, ayazi. Yo. Ayimnandi. So angitshele. Out ama hazard. Lekandwandwe uzomthola wena baby, lekandwandwe. Yeah, okay. Athi ngiodeke Phela nami yabo. babusile wena. Manje lethi. Okay. Yeah, hayi. Angakhombi. Manje ungikhomba. Angeke ngihlale ngingakhombi because le nto iyenza iyanginyanyisa and iyangidina futhi. Ngathi ngeke ngikuthole. Ya, ma-hazard nyana wakhona. Oh, sisiphetheni. Uhleli neyifebe la ubuza imali yami. Wena wawubiza umuntu ongesifebe. Ufuna ngiqhubeke, ufuna ngithange baba. Sisi, uzongibiza ngesifebe ngazi. Wena uzongithulela. Awungazi. Wena Mina uzongithulela. nawe sazana estradeni. Wena uzong Sazana estradeni, ungangibizi ngesifebe. Singasaphili. Ngoba unesibhamu. Ngoba unesibhamu. Cabanga ukuthi leyo nto leyo uzoyenza kimi. Yini ufuna ukusibona? Mahazard. Angakhiphi. Mahazard yazini uzongithola kamaseko. Ngidubule ke. Uzongithola kamaseko. Ushana le boyfriend yakho. Ya ya. Cela umbizo uMaseko ngathi soba nenkinga. Ngifuna imali yami. Sisiphetheni phela. Ngifuna imali yami. Angithi ngithe ngizokunika. Ngocabanga ukuthi ngeke ngikuthole. Kanjani manje? Ngicabanga ukuthi ngeke ngikuthole. Yini? Ah, mani ubani uthe ngeke Ngifuna ngithole? imali yami. Maye ungishayela. Ngifuna Ngithe ngizo manje manje. Ngithe ngizokubhadala mase. Uyanginika le mali ora unginike. Ah, anga. Ya. Eba yakho uzoyithola. Uzoyithola manje. Ah.